obaba insizwa nentombi, Kingdom Kids, ogogo nomkhulu, egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Siyambonga uNkulunkulu nakulolu suku, ubaba uNkulunkulu asenzele lona, ngoba sijabule sithokoze ngalo, ngoba yena uNkulunkulu usenzele lolu suku lwaba luhle lwangcwele. Haleluya. Siyabonga bazalwane ukuba khona kwenu, ngizonamukela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Haleluya. October ke bazalwane, ngicela nje ukubingelela abaqalayo kuba kulendlu ngo-October. Haleluya. Abaqala nje kuba kulendlu ngo-October. Haleluya. Awu Nkosi yami, makhelwane amhlebele ukuthi sithini ngo-October. Siyaphila ngo-October. Haleluya. Siyaphila ngo-October. Haleluya. Awunginikeza imbuzi. Ngathi nginike imbuzi bazalwane. Siyaphila ngo-October. Ngangawuzwa amen ababathabe bayaqala ukuba khona ngo-October. Amen. Haleluya. Siyaphila ngo-October bazalwane. Amen. Uthe ubaba uNkulunkulu last week incwadi ka-Exodus chapter 15 verse 26 wathi asimlalele, wathi asicophelele ukumlalela nokugcinisa imiyalo yakhe. Haleluya. Sihambe ngokulungile emehlweni akhe. Haleluya. Yena uNkulunkulu ophilisayo. Amen. Okusho ukuthi uma silalela noma sigcina imiyalo kaNkulunkulu siyaphila. Haleluya. Usho njalo uNkulunkulu bazalwane, uthi uma silalela izwi lakhe, sicophelele ukulalela nokwenza izimiso zakhe noma imiyalo yakhe, yena uNkulunkulu ophilisayo. Haleluya. Uma uNkulunkulu ethi uNkulunkulu ophilisayo, uma silalela, ngeke ngayibuza ukuthi kukangaki ngingalaleli, kungangaki uNkulunkulu ekhuluma ngingalaleli, ngingakwamukela ukuphila kwami, ngimenza uNkulunkulu umqambi manga. Haleluya. Ngibe sengencwadini yesibili yamakhosi chapter 5, ngizofunda nje uverse 10. Yesibili amakhosi chapter 5 verse 10. Elisha wathuma izithunywa kuye ngokuthi, hamba ugeze kasikhombisa eJordani, kuyakuthi inyama ebuyele kuwe uhlambuluke. Haleluya. La ngithembe ngifunda yonke le ndaba ngathola ukuthi uNahamani kahle hle akaphiliswanga umfula iJordani, kodwa waphiliswa ukuthi ulalela amazwi ukuthi uNkulunkulu utheni kuye. Haleluya. Ngase ngiyayibuka lento ukuthi kukangaki uNkulunkulu ekhuluma phezulu kwempilo zethu singalaleli, bese singasaphili kwezinye impilo esifuna ukuthi iphile. Haleluya. Kodwa ngase ngiyabona ukuthi kahle hle yithina esenza uNkulunkulu umqambi manga ngongamlaleli nongacopheleli ukwenza izimiso zakhe. Haleluya. uNahamani la walalela waseyenza imiso kaNkulunkulu, kwase konke kuyalunga. Haleluya. Bengifisa ukuthi nathi kule season uNkulunkulu asibeke kuyona, besingacophelela ukulalela uNkulunkulu, besingacophelela ukumuzwa uNkulunkulu, besingacophelela ukuhamba emiyalweni yakhe noma emisweni zakhe, ukuze sikwazi ukuthi siphile. Haleluya. Maningi kama-areas uNkulunkulu akhulumile kuwo okuphila. Haleluya. Kunezinto eziningi uNkulunkulu akhuluma, futhi uNkulunkulu uphilisa ngendlela ezahlukahlukene. Siyabona la ezwini kaNkulunkulu ukuthi uJesu wayebaphilisa ngendlela ezahlukahlukene. Abanye ubethi kubo abagcobe udaka la emehlweni, abanye bethi ukukholwa kwakhe akhulume izwi. So ziningi indlela uNkulunkulu azosiphilisa ngazo. Uma singacophelela ukulalela noma ukuhamba emisweni zakhe, sizokwazi ukwamukela lokhu kuphila ngendlela uNkulunkulu afuna ukusiphilisa ngayo. Amen. Ngiyanamukela abazalwane ngalawo mazwi nje ukuthi asicophelele ukulalela uNkulunkulu. Namhlanje sizokhuluma phakathi kwethu, asicophelele ukumlalela nokuthi senze lokhu uNkulunkulu afuna ukuthi sikwenze ukuze sikwazi ukuthi siphile
ngoba ngaso sonke isikhathi uma uNkulunkulu ehlisa izwi lakhe phakathi kwethu kusuke esihlisela khona ukuthi asiphile. Amen. Amadoda aye ephethwe uchoka esenkanjini uJesu wathi awahambe ayobonakalisa kwabapriesti. Lithi izwi lenkosi esahamba aphiliswa. Amen. Ngicabanga nje ukuthi thina njengabazalwane la enkonzweni noma ebandleni kwesinye isikhathi uNkulunkulu ethi asenze into athi umuntu mina ngikho right. Ngicabanga ukuthi yazi la madoda la akashonga ukuthi uJesu ufuna ukusibukisa ngabantu usho lana ukuthi asiphumele ngaphandle ekubeni sigula, kodwa avele athatha istep ahamba, esahamba aphila. Mhlambe nathi bazalwane noma ngabe kuthiwa senza into la esontweni sizizwe ukuthi asikho right, mhlambe besingaphikelela siyenze ngoba mhlambe sisendleleni yokuyenza khona izinto uNkulunkulu azoyizenza. Amen. Nokuphila kwethu futhi siyakureceive uma sigula, even emoyeni, even enyameni. Hallelujah. Kodwa bengifisa nje ukuthi singabe siqophelele ukwenza ngoba kwesinye isikhathi uma senziswa izinto mhlambe abaprofeti bethu, abazali bethu basuke bazi, noma abaholi abasiphetheyo basuke bazi ukuthi basenziselani lokho. Amen. Ungabe usucabanga ukuthi ngenziselani mina nginje. Haleluya. Kodwa ngicabanga ukuthi uma uya uqhubeka uwenza khona izinto ezenzakalayo. Amen. Khona ukuphila okumukelayo emzimbeni, khona ukuphila okumukelayo enyameni, khona ukuphila okumukelayo, khona izinto oyitholayo kancane besuba right. Amen. Asicophelele ke bazalwane, simukele ukuphila kwethu ngendlela uNkulunkulu afuna ukuthi simukele ngayo. Uma kuthiwa yenza utho kwenze ngoba endleleni khona uNkulunkulu afuna ukwenza. Amen. Ngiyanamukela nje ngalawo mazwi. Ngicela nje sibonge izwi kaNkulunkulu bese ngaya nje uNkulunkulu sithi Nkosi asicophelelanga futhi asilalelanga. Sisikwenza umqambi manga. Ukhulumile sangezwa sangenza futhi. Sicela siphenduka kuwe ngoba namhlanje usazokhuluma kithi. Sifisa ukushintsha mhlambe silibambe izwi lakho, silenze izwi lakho. Ngicela nje sivala amehlo sizikhulekele siziphendukele uNkulunkulu sithi Nkosi sicela ukukuzwa manje, sicela ukukulalela, sicela ukwenza lokho uzothi asikwenze namhlanje. Kusukela manje siyashintsha, sifuna ukukulalela. Baba siyakubonga egameni lika Jesu. Sikwenza umqambi manga, sikwenza uNkulunkulu ongenzi kanti uyenza. Ukhulumile kithi, amazwi akho makhulu maningi owakhulumile phezulu kokuphila kwethu. Asenzanga kahle, siyaphenduka uNkulunkulu wethu engcwele kuwe. Sithethelele Nkosi yamakhosi, siyashintsha, sifisa ukwenza kahle, sifuna ukwenza uNkulunkulu wethu engcwele enze ngoba wena usho. uNkulunkulu wethu engcwele singenzi uNkulunkulu wethu onamandla ngokwazi kwethu nangokuhlakanipha kwethu, singenzi ngoba sivuma inyama yethu nomoya wethu, kodwa senze ngoba wena usho. uNkulunkulu wethu onamandla, siyaphenduka Baba egameni lika Jesu. Siyashintsha kusukela manje, sizokulalela, sizohamba emisweni zakho, sizonza Nkosi yamakhosi lokhu uNkulunkulu wethu engcwele ufisa ukuba sikwenze. Baba wethu onamandla, siyagula emoyeni nasenyameni, kodwa Nkosi yamakhosi amazwi akho yawehlisa day by day. uNkulunkulu wethu engcwele asiwamukeli Nkosi yamakhosi, senza kabi, sikwenza umqambi manga. uNkulunkulu wethu siyaphenduka Nkosi yamakhosi kuwe, sithethelele Baba, sithethelele Nkosi yamakhosi, sithethelele Jehova, sithethelele uNkulunkulu wethu. Kuningi Baba okhulumile phakathi kwethu, kuningi Baba osithembise khona. Awuyena umqambi manga, awuyena umqambi manga Nkosi, kunjalo kuphelele uNkulunkulu wethu engcwele. Kodwa indlela inkinga thina esamukela ngayo Baba, sisize nakulolu suku usazokhuluma phakathi kwethu. Baba wethu onamandla, sifisa ukushintsha senze okuhle kuwe.
siyasiza ukuthi simlalele uNkulunkulu ukuze sithole our total healing. Amen. Ngicela sifunde incwadi ka-Exodus 35. Exodus 35 verse 4 no-5 bese siya ku-10 siye ku-21. Exodus 35 verse 4 and 5 bese siya ku-10 no-21. Amen. uMose wathi kuyo yonke inhlangano yabantu bakwa-Israyeli, yilokhu uSimakade ayale ngakho ethi, thathani phakathi kwenu umnikelo ube ngokaSimakade. Bonke abanenhliziyo ethandayo mabanikele kuSimakade ngegolide, ngesiliva, ngethusi. Amen. Umyalelo kaNkulunkulu ekhulume kuMose. uMose kade sentabeni. uNkulunkulu wakhuluma kuye ukuthi abantwana baka-Israyeli abanikele kuye. Njengamanje ukhuluma kithi, ukhuluma nathi. Asinikele kuye, asithathe okumfanele uJehova. Uthi laba abanenhliziyo ethandayo mabawulethe ube ngumnikelo kaJehova. Amen. Igolide nesiliva nethusi. Amen. Inhliziyo kumele ivume. Inhliziyo ithande. Inhliziyo ibe nentshisekelo yokunikela kuNkulunkulu, ngoba siyaqonda ukuthi uNkulunkulu uyikho konke. Uma ke kwambuleka kuthina ukuthi uNkulunkulu uyikho konke, inhliziyo yethu izovuma bese sinikela kuye ngokuthokoza. Amen. Sizocela siqhubeke siye ku-10 no-21. Amen. Bonke abanekhono phakathi kwenu bayokuza bezokwenza konke uSimakade ayale ukuba kwenziwe. Amen. Nezipho zethu uNkulunkulu asiphe zona, singamgodleli uNkulunkulu, nazo sinikele nazo phambi kaSimakade. Amen. Bese siya ku-21. Bafika bonke labo ababenenhliziyo ezithintekileyo, benentshisekelo emoyeni wabo, baletha kuSimakade umnikelo owawuzosetshenziswa ethendeni lokuhlangana nakuyo yonke eminye imisebenzi yalo, nokuthunga izingubo ezingcwele. Amen. Iminikelo esiletha kuNkulunkulu isuke izosebenza endlini kaNkulunkulu ukuze umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke. Amen. Ngakho uNkulunkulu ulindele ukuthi siyamlalela yini. uNkulunkulu ulindele ukuthi inhliziyo zethu ziyavuma yini ukuthi zimdumise. Ziyavuma yini ukuthi kwenzeke inkonzo njengoba thambani nishumayele kukho konke okudaliweyo. Sishumayelana ngeminikelo ukuze inkonzo kaNkulunkulu iqhubeke. Abantu bambone uNkulunkulu enguNkulunkulu ophilayo. Abantu bambone uNkulunkulu enguNkulunkulu obasindisayo. Abantu bambone uNkulunkulu enguNkulunkulu ophilisayo, ophilisa kuzo zonke izimo. Amen. Ophilisa emndeni yethu, ophilisa konke kwethu, ophilisa even our finances. So uma siza kuye sithembekile kuye, uNkulunkulu uzokwenza konke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sizocela size sinikele umnikelo wesihle egameni likaJesu. Amen. Uyalalelwa uSomandla no
Silalela wena Nkosi. Uthe Baba sona ukuhle kwezwe. Baba ibandla lakho sinikele kuwe Nkosi. Ngezinhliziyo ezivumayo. Somandla thatha indawo Nkosi kukho konke. Gcwalisa Nkosi ibandla lakho lalithathe khona. Moya oyingcwele. Busise Baba ngezibusiso engaphezulu konke. Konke siyabonga sikunika udumo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Socela abaphethe ama-envelopes bazalwane beze phambili egameni lika Jesu. Amen. Uyalalelwa. Endures forever. Hallelujah. Hallelujah. Simdumise ubaba wethu simbonge ngomusa wakhe omile phakade naphakade. Hallelujah. Thank you Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu nakulesi sikhathi. Siyabonga moya ongcwele, siyabonga Dwala lethu. Mzalo othembekile, mzalo oneqiniso, mzalo osithandayo, mzalo osinakekelayo, mzalo osiqaphayo ngey'khathi zonke. Uthi bheka wena usizungezile emuva nangaphambili, uyalile Baba nanengilosi ukuba Nkosi sihambe phambi kokuphila kwethu. Nkosi yamazulu siyasilungiselela Baba indlela uNkulunkulu wethu ongcwele silandele uNkulunkulu wethu kwindlela eqalwe nguwe uNkulunkulu wethu ongcwele. Sibonga umusa wakho Nkosi yamazulu ongena nathi usuku nosuku osithwalayo uNkulunkulu wethu ongcwele kuze kube lapha uNkulunkulu wethu ongcwele. Sibonga umusa wakho uNkulunkulu wethu namandla osiholayo usiholela Baba kulo lonke udwendwe Baba lokuqoba. Sibonga umusa wakho uNkulunkulu wethu ongcwele okungawo isono sethu namacala ethu athethelele ahlanzeke uNkulunkulu wethu ongcwele. Sibonga umusa wakho okungawo akusekho ukulahlwa Nkosi kokuphila kwethu ngokuba Nkosi sesikuKristu uNkulunkulu wethu ongcwele. Sibonga umusa okungawo Nkosi sesenziwe saba izidalwa ezintsha. Bheka Nkosi okwakuqala kudlulile uNkulunkulu wethu ongcwele. Wena Baba uqala Nkosi okwakho uNkulunkulu wethu omusha. Sibonga umusa wakho Nkosi yamazulu ekuseni uNkulunkulu wethu. Siyakudumisa moya ongcwele enhlizweni yethu nasemoyeni wethu. Kuchichima indumiso Nkosi ephakemeyo kugcwele ukubonga Nkosi yamazulu nokuphakamisa wena wedwa uNkulunkulu wethu ophakeme, uNkulunkulu wethu omuhle. Umuhle Nkosi ngezikhathi zonke, umuhle nangamaxesha onke uNkulunkulu wethu. Umuhle Nkosi nangezinsuku zonke Nkosi yamazulu nangezikhathi zempilo uNkulunkulu wethu ongcwele zifika
obukhulayo. Sibuka ubuhle bakho uNkulunkulu wethu engcwele, sibuka umusa uNkulunkulu wethu engcwele kukho konke Baba esihambe sadlula kukho uNkulunkulu wethu, esihambe Nkosi sangena Nkosi yamazulu. Sibonga umusa uNkulunkulu wethu engcwele ongene nathi Nkosi yamazulu lapho Nkosi bekuthiwa kakungenwa khona. Sibonga umusa nesandla sakho esike saphakama Nkosi, nalapho ebekuvaliwe kuthiwa akuphunya saphuma. uNkulunkulu wethu ongcwele sibonga umusa osiphunyulile enkembeni yesitha. uNkulunkulu wethu ongcwele sibonga umusa ongenile nathi uNkulunkulu wethu ezweni Baba lesethembiso osibizele kulo. uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga ekuseni. Ufanele ukudumo, ufanele isibongo, ufanele inkazimulo. In the name of Jesus, because He is good and His mercy shall endure. Jesus, hallelujah. Praise the Lord. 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 He is good.
your face. Siyabonga Baba wethu ngcwele. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Siyabonga mzali wethu othembekile. Udumo lukufanele Baba ekuseni. Nezibongo Nkosi zifanele wena. Impela kekho njengawe Nkosi. Impela kekho ngafaniswa nawe Baba wethu. Siyathoba kuwe mzali wethu othembekile. Sithi Nkosi udumo lukufanele. Wena wedwa uyinkosi engcwele. Wena wedwa uyinkosi ephakemeyo. Nasekuseni Baba size kuwe. Nkulunkulu othembekile. Size kuwe wena ongcwele nopheleleyo. Sizothi Baba thatha indawo yakhe ephelele kuseni. Nakho ukuphila kwethu Baba kuphambi kwakho. Nkulunkulu wethu ongcwele busa wena ohlulela ngokulunga nangeqiniso. Udumo Nkosi malube kuwe kuseni. Sithi bayede nzulu yemfihlakalo. Sithi bayede ngifona. Sithi bayede ngenguyo kuye. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga moya ongcwele kuseni. Siyazi ukhona ukuzothinta impilo zethu. Ukungena kwethu ngeke kufane nokuphuma kwethu. Udumo Nkosi lukufanele. Phazimula Baba ekuseni. Phazimula wena ongcwele. Phazimula wena ophakemeyo. Phazimula Baba nangokuphila kwethu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga moya ongcwele. Sikhole nasekuseni. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Nkosi yenkazimulo. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Singahlala phansi bazalwane. Ngithathe leli thuba ekuseni ngibingelele ubaba umpostoli, ngibingelele umprofethi umama, umfundisi umthalane, ama-elders, ama-deacons, ibandla lonke likaNkulunkulu elikhona namhlanje ekuseni egameni likaJesu Kristu. Haleluya. Siyambonga bazalwane uNkulunkulu ekuseni osibizile wasibizela endlini yakhe engcwele. Wasibizela endlini yakhe yomkhuleko. Haleluya. Namhlanje ekuseni ngiyocela siye ezwini likaNkulunkulu esizolithola laphayana encwadini ngokukaMathewu 6. NgokukaMathewu 6 uverse 9. Ngiyocela ungifundela uverse 9. NgokukaMathewu 6 uverse 9. Ngakho-ke anokhuleka kanje. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Baba wethu ongcwele, izwi lakho Nkosi ekuseni liyaphila. Baba wethu ongcwele, nangalo moya ongcwele khuluma phakathi kwethu. Lambule Baba wethu ongcwele egameni likaJesu Kristu. Haleluya. Ekuseni bazalwane, nali izwi likaNkulunkulu elize kithi. uJesu lo okhuluma lamazwi wakhuluma kubantu nakubafundi bakhe. Uthi anothi uma nikhuleka nithi Baba wethu osezulwini.
Haleluya. Ngamanye amazwi uNkulunkulu ungubaba kithi. Haleluya. Ubudlelwane bethu noNkulunkulu buseduze kakhulu. Haleluya. Akayena uNkulunkulu okude. uNkulunkulu ophakathi kwethu bazalwane. uJesu le ndaba uyayisondeza ukuthi hayi uNkulunkulu ningamthathi njengomuntu okude, kodwa ungubaba wethu. Haleluya. Uma sikhuleka uthi uma sixoxa naye asothi baba. Haleluya. Ngoba uma sikhuleka bazalwane sisuke sixoxa nobaba. Haleluya. Praise the Lord. So uthi uma sikhuleka noma sikhuluma noNkulunkulu asothi baba kuye, ngoba ungubaba wethu. Haleluya. Ngamanye amazwi uNkulunkulu ungumzali wethu bazalwane. Haleluya. Uma singangena kuleyo level yokumunderstand uNkulunkulu, siyobona ukuthi kumnandi kanjani ukuhlala nobaba. Haleluya. Siyobona ukuthi kumnandi kangakanani ukukhonza ubaba uNkulunkulu. Haleluya. Siyobona ukuthi kumnandi kangakanani ukuhlala nje ebukhoneni bakhe. Haleluya. Uthi ke uJesu uma nikhuleka anothi baba. Sinobaba bazalwane. uNkulunkulu ungubaba wethu. Haleluya. Masikhuluma ngobaba ke sikhuluma ngerank enkulu kakhulu. Haleluya. Okuyiyona rank bazalwane edlula onke amanye amarank ebukhoneni nje bemvelo noma ekubekweni kwezinto bazalwane. Haleluya. Ngiyalithanda ke uma lithi asothi baba wethu osezulwini. Haleluya. Ngoba lisho ukuthi uNkulunkulu useyindaweni zonke. Ubaba wethu irank yakhe ayipheleli nje emhlabeni. Haleluya. Noma ayipheleli emazulwini kuphela, kodwa ungaphezulu kwezinto zonke ubaba wethu. Haleluya. Yingakho kumele masiza kuye sinethemba. Siza kuye bazalwane siphelele. Ngoba ubaba wethu ngisho emazulwini nasemhlabeni ubaba wethu bazalwane. Ngamanye amazwi akukho la yena angeke akwazi ukufinyelela khona. Sinobaba bazalwane omkhulu. uNkulunkulu wethu bazalwane ubaba wethu. So ngaso sonke isikhathi masixoxa naye siza kuye njengobaba. Haleluya. Ingakho kulula mawusum-understand ukuthi akuphilise. Kulula mawukhuluma naye uma usum-understanda usuke usu-understand ukuthi ngeke ubaba ozokwenza konke empilweni yami. Haleluya. Bazalwane uNkulunkulu ubudlelwane bethu noNkulunkulu ubaba kithi. Haleluya. Uyisource yokuphila kwethu bazalwane. Uma nje siza kuyena siza kuyisource yayo yonke into yempilo yethu. Ngoba nguye owenze zonke izinto emhlabeni zabakhona. Ngaphezulu kwalokho wazoba ngubaba wethu bazalwane. Ngamanye amazwi sizelwe nguye. Haleluya. Praise the Lord. Ukuzalwa kwethu bazalwane kuvela kuye ubaba uNkulunkulu. Haleluya. Praise the Lord. Kumele simazi ubaba wethu bazalwane. Uma nje sike safika kuyilevel yokumazi siyophila kahle. Haleluya. Ithemba lethu bazalwane lizoqina emhlabeni. Ngoba siyazi ukuthi sinobaba. Haleluya. Praise the Lord. Lithi anothi baba wethu osezulwini. Mawufike umbuso wakho. Haleluya. Ubaba unombuso. Singabozalo lwasembusweni bazalwane.
thina singabasebukhosini ngamanye amazwi. Hallelujah. Ngiyacela ukuthi impilo yakho ungayishibhisi. Hallelujah. Kodwa uphile wazi ukuthi wena ungowasebukhosini. Hallelujah. Uzigqaje ube nalokho kwazi nje ukuthi mina ngiwasebukhosini. Hallelujah. Ngamanye amazwi uphethe igunya lasebukhosini. Hallelujah. Praise the Lord. Noma senzani bazalwane asihambe sazi ukuthi ubaba wethu uyinkosi. Hallelujah. Futhi thina singabasebukhosini bazalwane. Hallelujah. Sihlukile ezweni zonke. Yingakho siyibandla. Hallelujah. Praise the Lord. Siyibandla lasezulwini. Sihlukile kuyo yonke eminye imibuso engaba khona. Sihlukile kuwo wonke amanye amakhosi angaba khona. Kodwa thina siyibandla lasezulwini. Siwumbuso wasezulwini. Hallelujah. Uyabona ukuthi si-unique kangakanani. Yingakho impilo yethu kumele si-understand ukuthi thina ubaba wethu usezulwini. Hallelujah. Yingakho simele si-understand ukuthi uNkulunkulu useduze nathi bazalwane. Hallelujah. And ubaba wethu uphakathi kwethu njengabantwana bakhe. Hallelujah. Bazalwane uma singabantwana bakhe kumele nathi sisondele kuye. Sithi go deeper kwi relationship esinayo nobaba uNkulunkulu. Hallelujah. Siyobona imangaliso, siyobona amandla, siyobona ukuthi sizikhondla kangakanani emhlabeni. Hallelujah. Ngokunderstanda nje ukuthi ubaba ungowombuso. Nathi singabombuso bazalwane. We are kings. Hallelujah. Singamakhosi bazalwane. Makuthiwa ke uyinkosi uphethe authority. Hallelujah. Uphethe igunya, izwi lenkosi aliphikiswa. Kulokho kuthiwa bayede zonke izimo kumele ithobe phansi kwethu. Kodwa kubiza ukuthi si-understand ukuthi singamakhosi ngoba umbuso esikuwo yiwo omile bazalwane kuze kube phakade. uNkulunkulu ungubaba wethu. Noma uthandaza naye ungabe nzima, khuluma nobaba. Hallelujah. Khuluma nje nobaba, ukhulume naye ngoba ubaba wakho. Hallelujah. And ubaba uwilling ukuzwa ukuthi uzothini kuye. Ubaba uwilling ukuhola empilweni. Ubaba uwilling ukukuprovide empilweni. Lento nje oza nayo kubaba ulindele nje wena ukhulume naye bese yena eya actor njengobaba. Hallelujah. Thina siyinzalo kaNkulunkulu. Sizelwe nguye uqobo bazalwane. Saguqulwa kokwemvelo. Hallelujah. Sazalwa nguye ubaba uNkulunkulu bazalwane. Kubiza ukuthi si-understand ukuthi singobani la emhlabeni. Uhlukile. Uhlukile. Awufani na wonke umuntu ongahlangana naye emgwaqeni wena uhlukile. Ngisho ngatuswa kangakanani umbone ngathi ungcono akangcono wena uhlukile. Ungayishintshi iposition yakho kulento ubaba uNkulunkulu akwenze kwayiyo ngenxa yabantu. Yiba nguwena. Ziqonda ukuthi wena uzelwe nguNkulunkulu. Bese lithi konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Hallelujah. uNkulunkulu bazalwane ungubaba wethu. Njengoba sikhona uNkulunkulu phakathi kwethu bazalwane and uwilling ukusilalela bazalwane. Hallelujah. Ngoba kusemseni wakho ukuthi nje asilalele. Uthando lwakho, umusa wakhe nje ukuthi asilalele bazalwane njengebandla lakhe. Hallelujah.
Uphakeme kakhulu uNkulunkulu wethu. Hallelujah. Yes, ngicela ungifundele uverse 10. Mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Hallelujah. Amen. Kulomhlaba bazalwane intando kaBaba esebenzayo. Hallelujah. Iyona futhi bazalwane ebusayo ezintweni zonke. Uma nje singayithobela bazalwane intando kaBaba, siyobona ukuthi kungakanani uNkulunkulu asibekele khona. Siyowabona lamandla ombuso. Siyawabona lamandla kaBaba uNkulunkulu bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Uba uNkulunkulu ungubaba wethu bazalwane. Amen. Into emnandi ke ngobaba wethu ukuthi uyasazi. Hallelujah. uNkulunkulu uyasazi bazalwane sonke. Akekho angamazi. Hallelujah. Amen. Ngicela siye encwadini uJeremiya 1 verse 5. Sibone ukuthi ubaba uyasazi. Jeremiya 1 verse 5. Ngingakakubumbi esiswini ngakwazi, ungakaphumi esibelethweni ngakungcwelisa, ngakuqoka ukuba ube ngumprofeti ezizweni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu bazalwane usazi deep. Ngaphezulu kokuthi thina siyazazi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uyasazi bazalwane ubaba. Uthi uNkulunkulu ungakabibikho ngisho esizalweni. Uthi yena ubaba wayesevele kwazi. Hallelujah. Ngamanye amazwi bazalwane uNkulunkulu wazi okujulile ngeimpilo zethu. Hallelujah. Ufinyelela la ingqondo yethu engakwazi ngisho ukufinyelela khona masicabanga thina. Hallelujah. Uthi ubaba ungakabibikho mina ngase ngivele ngikwazi. Ungakabibikho ngisho esizalweni mina baba wakho ngase ngivele ngikwazi. Okusho ukuthi bazalwane sadalwa einzulwini zokujula kukaNkulunkulu. Hallelujah. Asibanga nje sesivela ngokwemvelo. Kodwa before sivele ngokwemvelo, uthi uNkulunkulu yena wayesevele esazi bazalwane. Amen. Ubaba wethu uyasazi. Hallelujah. Kubiza ukuthi simthembe ngokuphila kwethu. Amen. Hallelujah. Uthi kungakashiwo nelilodwa izwe empilweni yakho. Kungakabikho lutho ekhulunyiwe ngempilo yakho. Amen. Ubaba yena wayesevele ekhulumile. Hallelujah. Hallelujah. Ngamanye amazwi ungasabi ukuthi kuthiweni ngempilo yakho. Kholwa amazwi kaBaba wakho. Hallelujah. Ungasabi ukuthi ubani wathini ngempilo yakho, kholwa ngamazwi. Uthi uNkulunkulu ngakungcwelisa, ngakuhlukanisela icebo laphakade. Hallelujah. Ngoba bazalwane ubaba wethu wazi okujulile ngokuphila kwethu. Uma singahlala kuye bazalwane simunderstande, siyobona ukuthi uNkulunkulu ujulile ngeimpilo zethu. Kungaphezulu kokucabanga nokwazi kwethu ngathi bazalwane. Kubiza ukuthi thina nje sithathe impilo yethu sithembele kuye ubaba. Ukuthi baba lempilo sinikwe uwe. Nakho konke siyikho sikunikezwe nguwe baba. Hallelujah. Bese siyamkhulula ubaba ukuthi asihole.
uyosiholela ey'ndaweni ey'phakeme. Haleluya. Uyosiholela ecebeni bazalwane eliphelele ngokuphila kwethu. Sinobaba bazalwane. Anothi manikhuleka lithi baba wethu. Ngoba uyasazi. Haleluya. Uyakwazi uNkulunkulu. Ungakabi bikho wayesevele yena ekwazi. Haleluya. Ngamanye amazwi uNkulunkulu wazi isiphetho wazi isiphetho engakaqali. Haleluya. Indlela yempilo yethu seyiqedile useyasazi nesiphetho. Lo baba onjalo simele ukumthemba. Lo baba onjalo simele ukukholelwa kuyena. Haleluya. Ukuthi sihamba nje yena uyasazi isiphetho sethu. Haleluya. Praise the Lord. Ubaba wethu uyasazi. Haleluya. Praise the Lord. Hallelujah. Ngicela ungifundela incwadi kaLuke 12 verse 7. Luka 12 ngokuka Luka 12 verse 7. Phela ngisho izinwele ezisekhanda lakho uyazazi, zonke uzibalile. Ningesabi ngokuba nina niyayedlula imizulili. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu wethu baba wethu bazalwane wazi ngisho inwele ezisekhanda lethu. Uyabona ukuthi thina ngesingathi asizazi inwele zethu. Mhlambe sigcina ukuyibona esibukweni. Hallelujah. Praise the Lord. Kodwa yena ubaba each and every detail yempilo yethu bazalwane uyayazi. Ngisho okuncane kangakanani ngeimpilo zethu bazalwane uyakwazi. Hallelujah. Uma ekhathalela ukubala ngisho inwele zethu. Hallelujah. Kangakanani ke ezidingweni zethu bazalwane esizidingayo nje. Hallelujah. Ukhathalela ngisho ukubala inwele zethu bazalwane. Utshengisa ukuthi uma sidala uNkulunkulu ubaba wethu bazalwane wazi yonke into ngathi bazalwane. Hallelujah. Simele ukumthemba ubaba wethu bazalwane. Ekusidaleni kwethu bazalwane edala le material esikuyona. We understand kahle ubaba uNkulunkulu. Hallelujah. Ingakho mayenza healing phakathi kwethu ya understand ukuthi uyosiphilisa kanjani njengabantwana bakhe. Akahlulwa ile material ukuthi angenza restoration kuyona. Hallelujah. Ngoba uyasazi nendlela asikhande ngayo bazalwane uyayazi. Yingakho kuthiwa there is a divine healing. Hallelujah. Ingene ekutheni ukuthi uyasazi ubaba uNkulunkulu bazalwane. Hallelujah. Lo mzimba uyakwazi ukumukela izwi lakhe. Hallelujah. Ulimukele njengoba likhulunyiwe. Bese kwenzeka irestoration phakathi kwethu bazalwane. Kwenziwe ideliverance lo mzimba uya connecta nezwi lika baba. Ngoba udalwe uyena. Hallelujah. Uma nje kwenziwa ihealing kumele wena ube nefaith. Hallelujah. Ukuthi njengoba ngibekwe isandla lo mzimba uzomukela. Ngikwenza ngokukholwa kumoya wami ongaphakathi. Hallelujah. Bese inyama iyamukela izwi lika baba. Hallelujah. Bese kwenzeka ke ukuphila okupheleleyo empilweni zethu bazalwane. Hallelujah. Uyabona ukuthi ukuphila kwethu nje kulula bazalwane. Ngoba sinobaba osunderstandayo. Owazi ukubunjwa kwethu bazalwane. Uma siza kuye nje kumele size nje sirelaxile. Sazi ukuthi size kuye ubaba osaziyo bazalwane. Uthi lo baba wazi ngisho inamba yeinwele zethu. Angahlulwa yini ukukhulula. Angahlulwa yini ukukuphilisa. Hallelujah.
bese ekhuluma ngevalue yethu bazalwane kulo leli verse besilifunda. Uthi thina siyayidlula imizwilili. Hallelujah. Ngamanye amazwi ivalue yethu ingaphezulu kwayo yonke into yenature. Uma ekwazi ukondla kanjalo izinyoni zasendle. Uthi ke thina asingasabi ngoba ungubaba wethu. Uzosinakekela. Uzosiprovide abazalwane. Hallelujah. Uthi asingabi nalo uvalo ekuphileni kwethu. Ngoba sidlula yonke into eyimvelo. Uthi mayembathisa ngisho imnduze yasendle. Kangakanani thina engubaba wethu. Uyasazi. Hallelujah. Kumele sim-understand ubaba uNkulunkulu ukuthi ungubaba kithi. Hallelujah. Sithi noma simdumisa nje simdumise ayisidumisa ubaba. Sizokhonza ubaba. Hallelujah. Size kubaba wethu ophezulu kwamazulu. Hallelujah. Owazi ngisho inamba yezinwele zethu bazalwane. Hallelujah. Praise the Lord. Uyasazi ubaba wethu. Ngicela sifunde Amahubo 147 verse 3. Welapha abanhliziyo zephukile, abophe izilonda zabo. Hallelujah. Amen. Welapha abanhliziyo ukushuthi ubaba uqonda lapha phakathi enhlizweni. Hallelujah. Uyakwazi ukujula kwenhliziyo yomuntu. Bese yena njengobaba bazalwane angene ayilapha inhliziyo. Ngoba sidalwe nguye bazalwane. Uyakwazi ukufohla enyameni yethu ayenhlizweni yami neyakho. Afike ayilaphe inhliziyo yaphukileyo. Hallelujah. Uyabona ukuthi uNkulunkulu ujule kangakanani. Hallelujah. uNkulunkulu bazalwane ujulile ngokuphila komuntu emhlabeni. Uyakwazi nje ukungena enhlizweni ayilaphe. Hallelujah. Uyabona ukuthi ngisho ngathiwa unasiphi isifo, uyakwazi nje ukufohla emzimbeni wakho. Kwesinye isikhathi uyayodinga ioperation. Kodwa thina kubaba there is a divine operation. Hallelujah. Akwaziyo nje ungahlinziwe. Afohle ngaphakathi emzimbeni wakho. Afike alungise konke lokho konakele. Enze i-restoration uphinde ubuyele kwi-position yokuba nguwe. Ngisho kuthiwa une-brain tumor. Hallelujah. Amandla kababa ayakwazi ukungena ngaphakathi. Hallelujah. Ngoba senziwe nguye bazalwane. Ayakwazi ukungena ngaphakathi engqondweni. Hallelujah. Afika alungise yonke into ebisiyonakele. Ungayanga ngisho esibhedlela ukuyohlinzwa. Ngoba ubaba wethu uyasazi. Hallelujah. Praise the Lord. Ngamanye amazwi lo mzimba esinawo bazalwane yonke into angayilungisa ubaba uphethe lonke ithuluzi lokulungisa. Hallelujah. La ugula khona nje woza kubaba uzokusiza. Hallelujah. La kunenkinga khona ngisho enhlizweni yakho phansi ekujuleni. Yena ubaba unamandla okungena ekujuleni kwenhliziyo yakho. Afika ayibhandishe. Afika ayipholise. Afika ayilungise. Bese uphinda uba right. Uma singamqondo baba wethu bazalwane siyobona ukuthi lokhu kuphila esinakho angeke kuze kukonakale bazalwane. Hallelujah. Uyinyanga enkulu. Inyanga enkulu. Ikhona. Hallelujah. Uyakwazi bazalwane ukusilapha.
lemzimba yethu idalwe nguye. Uma uza ukuthi uyagula woza kubaba. Kukhona amandla amangalisayo. Hallelujah. Uyabona uma ufunda izwi lika Baba uNkulunkulu lithi ngisho abagoqene owayezalwe egoqene uhlangothi noma isandla. Uma ufika kuyena uyakwazi nje ukufika kulule. Uphinde uphelele. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu kulomzimba wethu bazalwane uma nje simnikeze access yokuthi awusebenze umzimba wethu zonke izifo uyazelapha. Hallelujah. Welapha zonke bazalwane izifo zethu. Ngoba uya understand ukubunjwa kwalomzimba. Ukuthi makuvela lenkinga emzimbeni yena unamandla okuyilungisa. Ugula kuphi uzokuphilisa. Unenkinga kuphi uzoyilungisa. Ngoba yena ubaba wethu bazalwane. Uyasazi. Umekwazi ukungena enhlizweni. Entweni ejulile ayilaphe ayipholise. Nasemzimbeni wethu bazalwane unamandla okusilapha. Hallelujah. Praise the Lord. Lenyanga nje oba kuyi healing kumele si understand ukuthi uNkulunkulu umzimba njengoba ukhandile uqonda kahle bazalwane. Lokhu thina sikubona ngathi ku complicated kuthina kuyena nje kusimple kakhulu. Hallelujah. Kumele thina simukele njengoba yena enza ezimpilweni zethu. Uma uya kudokotela uyofuna usiza ulokhulwa naye uthi hey ngeke kodwa uyavuma ukuthi ayingijova ukuze ngisizakale. Wena omvumelayo ukuthi afake umjovo khona uzokusiza. So nathi bazalwane kumele simvumele uNkulunkulu kulesizini ukuthi asebenze ezimpilweni zethu bazalwane. Yena owelapha inhliziyo eziphukileyo. Hallelujah. Ayibophe ayibhandishe bazalwane. uNkulunkulu bazalwane yonke into yempilo yethu isobala kuye. Ngicela sifunde amaHubo 139. amaHubo 139. Sifunde kusuka kuverse 1. Wena simakade ungihlolisisile uyangazi. Wena simakade ungihlolisisile uyangazi. Hallelujah. Amen. Bazalwane ubaba wethu uyasazi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Uthi Davide wena baba ungihlolisisile uyangazi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Siyaziwa bazalwane. Yingakho senzelwe ikhaya divine home. Hallelujah. Amen. Lokuthi size khona sizomukela imangaliso. Amen. Lokho kuhlula odokotela yena uNkulunkulu akwenze kube lula. Hallelujah. Lokho kuhlula thina kuyena uNkulunkulu kuvele kube simple. Hallelujah. Yes, ngicela uqhubeke. Uyakwazi ukuhlala kwami nokuma kwami. uNkulunkulu bazalwane ubaba wethu uyakwazi ukuhlala kwethu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Uthi nokuma kwethu nakho uyakwazi. Amen. Uyasazi isihlelo uyasazi isimile. Hallelujah. Amen. Ngoba ubaba wethu uyas-understanda njengabantwana bakhe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngamanye amazwi ungabi complicated mawusuza kuNkulunkulu. Zidedele nje uthi ayinkosi ngize kuwe. Wena ongaziyo. Amen. Uyangazi uyangihlolisisa. Baba ngize kuwe. Bese umbikela indaba yakho. Amen. Hallelujah. Amen. Yes, ngicela uqhubeke. Uqonda umcabango wami ukude. Uqonda ngisho imicabango yethu bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Singakakhulumi. Yena imicabango yethu uyayiqonda.
Haleluya. Uyabona ukuthi uNkulunkulu ayikho into efihlakele ngathi. Konke bazalwane kusobala. Njengamanje ngimi phambi kwenu kodwa ngeke ngisho ukuthi nicabangani. Kodwa yena uNkulunkulu ubona yonke imicabango yawo wonke umuntu njengoba sikhona. Haleluya. Uyayibona nje ukuthi iya ngaphi lemicabango ithini njengamanje. Ngoba yena uqonda imicabango yethu isekude. Amen. Haleluya. Hallelujah. Sithi nje sikhuluma yena uNkulunkulu suke seqonde nemicabango yethu bazalwane. Amen. Ngoba yena wasibumba singakabi bikho ngisho esizalweni. Yes, ngicela uqhubeke. Uhlola ukuhamba kwami nokulala kwami. Uzazi zonke izindlela zami. Uzazi zonke bazalwane indlela zethu. Haleluya. Amen. Ngoba uBaba uyasiqonda bazalwane uzazi zonke indlela zethu. Nala singakafiki khona uyazi ukuthi kunendlela eyale yempilo. Kusanendlela eyale neindlela esazoyithatha empilweni. Ubaba uNkulunkulu uyazazi ngokuphila kwethu. Amen. Haleluya. Hallelujah. Uzazi zonke bazalwane izindlela zethu zokuphila. Hallelujah. Yes, ngicela uqhubeke. Ngaphambi kokuba ngiphimisele izwi ngomlomo wami, wena simakade usukusukwazi lonke. Haleluya. Ngisho singakakhulumi yena ubaba uNkulunkulu usuke esazi ukuthi sizokhuluma sithini. Hallelujah. Uyabona ukuthi ubaba wethu ujulile ngathi. Amen. Isidalwa nje siwumuntu uNkulunkulu ujulile ngaso. Haleluya. Hallelujah. Uthi nje singakakhulumi yena ubaba usuke sazi Amen. ukuthi yini esizoyiphimisa ngemlomo yethu. Haleluya. Hallelujah. Imagine sesizindla ngezwi lakhe. Sithi nje mase seliphimisa siphimise izwi lakhe. Haleluya. Konke bazalwane kuyolunga. Konke bazalwane kuyophelela. Haleluya. Amen. Yes, ngicela uqhubeke. Ungizungezile ngemuva nangaphambili. Wabeka isandla sakho phezu kwami. Haleluya. Amen. Ubaba wethu bazalwane usizungezile njengoba uhamba nje uzungeziwe. Ngamuva nangaphambili. Amen. Haleluya. Amen. Ngamanye amazwi unekhava yasekhaya ezulwini. Yingakho bazalwane sonke sineyingelosi zethu ezimeduze kwethu. Haleluya. Njengoba uhleli khona nje khona ingelosi yakhe ehlele eduze kwakho. Haleluya. Amen. Ihamba nawe iyakuzungeza ubusuku nemini. Bese kuba nesandla sikaNkulunkulu esiphezulu kwakho. Amen. Haleluya. Hallelujah. Ingelosi yakhe eseduze kwakho. Igadile ubusuku nemini. Haleluya. Amen. Ihamba nawe kuzo zonke indlela zokuphila kwakho. Ungesabe emhlabeni unengelosi ohamba nayo. Haleluya. Ungasatshiswa nangabantu ubaba nje ukunikeze ibodyguard. Haleluya. Lokuthi nje uzogada lo muntu ubusuku nemini. Udila nezinto zezwe lakamoya. Amen. Haleluya. La wena ongaboni khona yena uyavika nje athi not now. Hayi manje. Haleluya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sizungeziwe bazalwane ngasemuva nangaphambili. Amen. Ngoba uNkulunkulu wethu umedala umuntu wayezidala yena. Wadala into epowerful kakhulu bazalwane. Yingakho uNkulunkulu umuntu emkhathalela kangaka. Ngoba uya understand ukuthi kunefa lakhe bazalwane elikithi. Amen. Ngamanye amazwi siyifa likaNkulunkulu. Yingakho esilandela esinakekela njalo bazalwane. Ngoba uyaqonda ukuthi thina singobane kuye. Haleluya. Uya understand uNkulunkulu ukuthi laba bayifa laphakade. Yingakho esithumelela esizungeza ngamuva nangaphambili bazalwane. Haleluya. Amen. Yes, ngicela uqhubeke.
ukwazi okunjalo kuyangimangalisa kuphakeme. Hallelujah. Anginakufinyelela kukho. Hallelujah. Amen. Ubaba wethu bazalwane uyasazi. Ukwazi okunjalo bazalwane kusenza simangale ngokuphila kwethu. Namhlanje ekseni sizothi uNkulunkulu ungubaba wethu. Uyasazi bazalwane. Hallelujah. Sizothi uma siza kuye asizene kubaba. Lokho sinomoya omemezayo kuthina othi Abba Baba. Okusho ukuthi Daddy. Hallelujah. Okusho ukuthi kuyafinyeleleka kuye. Kuyakhulumeka naye. Kuyaxoxeka naye ubaba wethu bazalwane. Namhlanje ekseni size kuye uNkulunkulu osaziyo nosibonayo njalo njalo bazalwane. Hallelujah. Kubiza ukuthi masingabantwana bakhe simqondo uNkulunkulu ukuthi ubaba. Sengathi njalo mawuthandaza anganoba sona istrange empilweni yakho. Sengathi ungahlala naye eduze nje uthi baba. Baba. Baba ngeza kuwe. Baba ngiletha u1 no2 phambi kwakho. Ngoba ungubaba wethu bazalwane. Sikwenyanga bazalwane ye healing. Ubaba uNkulunkulu bazalwane ufuna ukusiphilisa. Kodwa kumele simqonde ukuthi ungubaba kithi. Ungubaba wethu bazalwane. Kumele si-understand ukuthi nguye osenzileyo. Sidalwe nguye bazalwane. Ukusindisa noma ukusiphulukisa kwakhe kulula ngoba uyas-understand. Noma isiphi isifo esingenile emzimbeni wakho. Isandla sikaNkulunkulu sinamandla okufinyelela lapho sikwelaphe. Hallelujah. Noma yiphi complication onayo nje emzimbeni wakho. Isandla sikaNkulunkulu sinamandla okufinyelela lapho. Ngoba lo mzimba uNkulunkulu uqonda kahle wenziwe nguye. Ufuna mina nawe nje siqonde ukusebenza kwakho baba. Nokuthi thina singobane kubaba. And bazalwane ukusiphilisa kwakhe kuyintando yakhe. Ukuthi sonke bazalwane siphile. Si restore bazalwane emizimbeni yethu. Hallelujah. Praise the Lord. Ubaba uNkulunkulu bazalwane kulenyanga esingene kuyona ufuna ukusenzela nje konke okuphelele. Zonke izipho zethu uyayilapha. Namhlanje ekseni kungenzeka kunesifo esikuphazamisayo empilweni. Kodwa ubaba yena unamandla adivine. Okuza kulowo mzimba wakhe uphilise. Hallelujah. Kungenzeka kunento esihlula odokotela. Kodwa ubaba yena unamandla okukuphilisa. Ngoba usebenza ngamandla oku-understand ukuthi ukwakhe kanjani. Hallelujah. Waze wamuhla ubaba wethu bazalwane. Waze wamuhla uNkulunkulu wethu bazalwane. Ngokuthi uyasiqonda siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Owasibiza wasibizela ebukhoneni bakhe. Khona sizo understand ukuthi ubaba wethu usebenza kanjani ngeimpilo zethu. Hallelujah. Ngamanye amazwi kulenyanga esingena kuyona kumele sonke siphilile. Kumele sonke bazalwane sikhululiwe. Kumele sonke bazalwane sibe free bazalwane. Sesiza kubaba singenalo uvalo. Engasesona stranger eimpilweni zethu bazalwane. Kodwa sekubaba siyingxenye yomndeni kaNkulunkulu bazalwane. Ubaba wethu uphakathi kwethu njengabantwana bakhe. Hallelujah. Singamkholwa yini bazalwane uNkulunkulu? Singamkholwa yini bazalwane ubaba wethu? Namhlanje ekseni uzosiphilisa.
namhlanje kuseni uzosikhulula, namhlanje kuseni uzosilapha, uzokwenza nje kube simple. Hallelujah. Akudingi izinto ezinkulu nocwaningo, kodwa nje kudinga nje umukele izwi lakhe, kudinga nje ukholwe izwi lakhe. Abaya kuyena bengenawo amehlo. Hallelujah. Ubaba uNkulunkulu wawenza umangaliso, wabanikeza amehlo babona, impumputhe zeza kuye zekhala, zathi Jesu ndodana kaDavide sindise. Wathi ufuna ukuba nginenzelele, zathi sifuna ukuba sibone. Wathi akube njengokukholwa kwenu, wenzeka njengokukholwa kwabo. Uma namhlanje uNkulunkulu understand imizimba yethu bazalwane, singaya kuye ngokukholwa, siye kuye ngokumazi, siyobona ukuthi impilo yethu ilula bazalwane. Uma namhlanje singasondela kuye, lonke amalungu omzimba wethu yawazi, abaya kuyena beshwabena uhlangothi. uNkulunkulu wakwenza kwabasimbule, wafika nje wakhuluma izwi, wathi phulukani. Namhlanje kuseni la ungaphulukiswa, namhlanje kuseni la ungakhululwa, namhlanje kuseni la ungarestolwa, namhlanje kuseni lokho sekuhlupha iminyaka. uNkulunkulu namandla okukusiza empilweni yakho. Lento ihambela odokotela mihla namalanga, uNkulunkulu kwenza kube simple, ngoba yena understand umzimba wakho. Lento esikhubaza iminyaka, uNkulunkulu yena ukwenza kube simple, ngoba yena understand ukubunjwa kwakho. Lento obona ngathi yosithatha impilo yakho, uNkulunkulu kuye kulula, ngoba yena uNkulunkulu understand umzimba wakho. Namhlanje kuseni siphambi kwakhe bazalwane njengebandla lakhe, size kuye namhlanje uNkulunkulu ophilisayo. Uthi mina ngingubaba ophilisayo. Hallelujah. Sizothandaza namhlanje kuseni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Letha kuye uNkulunkulu namhlanje kuseni, bese yakuphilisa yakukhulula. Lo mzimba onawo ungokaNkulunkulu. Sizothandaza namhlanje kuseni egameni lika Jesu. Sithandaze bazalwane egameni lika Jesu. Shatara baba basanda libosai. Ina na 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 mayanta la baba bashataya. Ura baba bashendere besiyete. Ina na na mayente bebe besaya. Ura baba baba yete beshatara da bosia. Ura baba bashanda da bosia tere beshanda. Siamugela babu tobo lwakho luphilisayo. Siamugela babu tobo lwakho lukhululayo. Siamugela babu tobo lwakho lunqamula imikhokho. Siamugela babu tobo lwakho lusikhululayo. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, sinikela kuwe baba imizimba yethu. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga ekuseni ukuthi uyasiphilisa, siyabonga ekuseni ukuthi uyasikhulula, siyabonga ekuseni ukuthi uyaphilisa imizimba yethu. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, shatara baba yete bebe besaya. Ura baba yete bebe besiyete besha. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Receive your healing in the name of Jesus. Shatara baba shanda. Ura baba yete bebe besiyete. Ura baba shanda baba besiyete. Ina nama yete bebe besiyete beshanda. Ura baba yete beshata. Yamugelu baba lokhululwa kuseni. Yamugelu baba lokhululwa kuseni. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha,
Receive in the name of Jesus. Elamando rababa shataya. Urababa yete rebebe santa rabo shata. Urababa yete rebebe shata. Urababa yete rebebe siente. In the name of Jesus. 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 Shadadadabo shadadabayente. Yamugela umjovo wasezulwini. Emzimbeni wakhe egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Yamugela ukuphila. In the name of Jesus. Uyawuqonda umzimba wakho baba. Shatarababa shaya. Urababa yeterebebe saya. Yamugela amandla okuphulukiswa. Yamugela amandla okuphila. Yamugela amandla okunqoba. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Shadadabosi yeterebebe saya. Urababa shandadadabosia. Kusuka ekhanda kuya enyaweni yamukela. Egameni likaJesu. Wonke amalungu omzimba wakho yamukela. Egameni likaJesu. In the name of Jesus. Shatarababasaya. Urabashandadadabosia. Yamukela your deliverance. In the name of Jesus. Yamukela egameni likaJesu. In the name of Jesus. Adadaboseteredebeshata. Urababa yeterebebesaya. Yamugela egameni likaJesu. In the name of Jesus. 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 Shadadabosieterebeshata. Shatadadabosieterebeshata. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Urama shata da baba suta. Urababa shanda da baba suta. Urababa yete rebebe shata. Urababa sete rebe shataya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Urababa shanda da bosa. Ubaba uyabuzwa yamugela. Yamugela egameni likaJesu. Yamugela egameni likaJesu. Yamugela egameni likaJesu. Elama shanda da bosakaya. Receive your anointing. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shada da bosiete de beshata. Urababa yete de bebe shata. Urababa yete de bebe saya. Yamugeli operation yasezulwini. Egameni likaJesu. In the name of Jesus. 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 Shada da bosiete rebe shata. Urababa shanda da bosita da bosaya. Inana mosiete de besaya. Urababa yete rebe siete rebe shata. Urababa shanda da bosia. Urababa shanda da bosiete. Vida da basete de beshataya. Siamugele egameni likaJesu. Siamugele egameni likaJesu. Siamugele egameni likaJesu. Urama shata rababa shata. Urababa shata rabosiete. Onke amalungu emzimba yethu ayamukela egameni likaJesu. Amathambo ethu ayamukela egameni likaJesu. Inyama yethu iyamukela egameni likaJesu. Konke kwethu kuyamukela egameni likaJesu. Edabashanda dadabosiete rebeshata. Urababa shanda dadabosiete rebeshaya. Urabashanda dadabosiete rebeshaya. In the name of Jesus. Uyakhululwa namhlanje kuseni.
uyakhululwa namhlanje kuseni. Yamukela inkululeko yakho. Yamukela ukwelashwa kwakho. Yamukela amandla aphilisayo egameni likaJesu. Inyanga enkulu ikhona ekuseni. Umlulamisi uyakululamisa egameni likaJesu Kristu. Yamukela egameni likaJesu. Konke kuyenzeka kokholwayo. Kholwa namhlanje kuseni egameni likaJesu. Kholwa namhlanje kuseni. Kuyenzeka, kuyenzeka, kuyenzeka. Elamando ria kasata la baba bahando. Umlulamisi isandla sakho silulele kithi. Yamukela lolu gqobe kuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Shadadada bosiyethe bebebesaya. Uyalulanyiswa namhlanje kuseni. Uraba shadadada bosiyethe bebeshataya. Receive, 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 receive. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Elamando rababa shataya. Urababa shandadada bosiyata. Unamando kungena emzimbeni wakho. Ugoba lukhululayo ekuseni luphakathi wethu. Khululwa ngesandla esinamandla. Khululwa ngesandla sikaBaba. Khululwa ngegama likaJesu. Enanamayantadadada bosikadiaka. Urababa shandadada bosikadaya. Ilaba shandadada mosia. Urababa shandadada bosia. Heal us, O Lord. We receive our healings in the name of Jesus. We receive our healings in the name of Jesus. Elaba shandadada bosaya. Urababa yeterebebe shandaya. Ilababa yeterebe shanda. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Uraba shandadada bosaya. Urababa yeterebebe shataya. Urababa shandadada bosiyanta. Ilaba shandadada bosiyete. Urababa yeterebebe saya. Siyamukela moyo ngcwele egameni likaJesu. Moyo ngcwele thinta loya mzimba naloya mzimba. Ekuseni uthola ukukhululwa ngesandla sakhe sinamandla. Hamba hamba phakathi kwethu moyo ngcwele egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Sikhuza nomoya bonke abahlukumeza lemizimba ngegama likaJesu. Sikhuza namadimoni onke amelene nalemizimba egameni likaJesu. Shadada bosiyete rebe shanda. Urababa shanda dada bosiyete. Inana mosiyete rebe zata da bosataya. In the name of Jesus. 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 Elamando robo shadada bosiyete. Be released in the name of Jesus. Egama likaJesu. Egama likaJesu. Egama likaJesu. Ya hura basaya. Lipara masete limahanuka saina. Ila masete limahasaya. Pina. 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 Pina.
Liparamaseteli mahasuteya. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Receive. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu ikame namandla. Yamgela. Yamgela. Uyaphila, uyaphila. Uyaphila, uyaphila. Uyaphila, uyaphila. Uyaphila, uyaphila. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Usuka ekhanda kuyophuma enyaweni. Siyamemezela ukuphila. Siyamemezela ukuphila. Siyamemezela ukuphila. Siyamemezela ukuphila. In the name of Jesus. Sheyamakataya lazaya. Liparabaseteli makuste kataida. Liparaseteli makoste kedelia. Liparabasuketele mekasutaida. Liparabaseteli makoste kedeya. Liparabasuketele mekadua saya. Liparabaseteli makasaida. Liparabaseteli makoste kedelia. Shela mantolomo seteli makasaida. Liparabaseteli makuste kada. Liparabasuketele mesetelia. Liparabasutele mekasuteya. Sheya ya ya ya. Sheya ya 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 hurasaya. Ushata la mandolo moseteli mata. Shela matala masutele maatasia. Shela baba baba reketele mesetelia. Liparabasuketele mekadua saya. In the name of Jesus. Kama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Lahlala kuye. Lahlala kuye. Lahlala kuye. Nikela konke kuye. Unamandla okwenza konke. Uyaphilisa. Uyaphilisa. Sheyamantaya zaya. Unahana seteli makuste kadaida. Osalamahata la hasataida. Liparama satana makutene mesai. La baba baba seteli mokosadai. Ngegama likaJesu. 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 Yabonga baba ngamandla akaphilisayo. Uthe uNkulunkulu ophilisayo. Welapha zonke izifo zethu. Thethelela zonke izono zethu. Khulula ukuphila kwethu ekubhujisweni. Usikhelisa ngomusa nangobele. Suthisa ukulengazelela kwethu ngokuhle. Uyisubusha bethu njengokhosi. Sikunika lonke udumo. Sikunika zonke izibongo. Ephakamise lakhe igama elibabazekayo nelimangalisayo. Baba siyabonga. Siyakubonga, sikudumisa, sikutusa, sikuphakamisa. Ngemisebenzi yakhe yonke emihle umusa osenzela yona. Baba wethu osezulwini siyakubonga. Wazi konke ngathi, uqonda konke ngathi. Namhlanje wenza okubangalisayo nokupheleleyo. Uthatha udumo lonke nesibongo singezakho. Ngegama likaJesu. Phakamisela iphimbo lakho bese uyabonga ngokukholwa. Bonga ngokukholwa usekwenzile. Bonge mdumise mphakamise usekwenzile. Hallelujah. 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 Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Sivala amehlo ethu sikhuleke sonke. Hallelujah. Sivala amehlo sikhuleke. Ushala mahada yasete kadula. Bonga usekwenzile. Bonga usezwile. Bonga usekuphendulile.
Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ushadamaya dasaya duala. Liparabasata liakustekadai. Ulamanta liahasuta inahasia. Ulamahanda libikusetele mahandasia. Ushadalaba kotolobosete bali. Ulababa satale libikutele masa. Unanahanana. Senamahaya libi. Sinanao. Wensisinde ingule imangalisayo simakayo. Sebenza ngesandla sakhe esinamandla. Wenza ngamandla akho amakhulu. La parabasata la kusteketele mesatai. Inima kaparia sutaka saida. O paparaseteli makustekadaida. Ye parasata lia kustekadaida. Unanana sinimanta lia husaya. Shela baba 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 raba suketele bekaduana. Inasta kanduria sika. Liparapa seteli mokoste ketenia. Yes, seteli makusta yada. Wele usene makatai. E parasatalia kustahai. La parabaseteli makuste kadai. Usena mantalia kuste kadai. Gekama ligaches. Gekama ligaches. Gekama ligaches. Bonga. Bonga. Siyabonga Nkosi yamakhosi nginika lonke udumo. uNkulunkulu ophilisayo. Philisa imizimba yethu. Philisa umoya wethu. Philisa Nkosi kuyidingo zethu. Philisa babe emndenini yethu. Uphilisa babe ebudlelalweni bethu. Uphilisa Nkosi ezingxenyeni zonke zokuphila kwethu. Ngegama lika Jesu Kristu igama enamandla. Thatha udumo baba nesibongo. Siphakamise lakhe igama elikhulu elibaba zikadeni mangalisayo. Sandla sakho sakwa right usibeke ekhanda bese uthi baba ngiyabonga. Ukuthi ngemvimbo kaKristu ngaphiliswa lokho kuphila kwisabelo sami. Namanje ngiyamemezela ngezwi lokukholwa ngiyaphila ngingophilileyo emzimbeni emoyeni emphefumulweni kuyingxenye zonke zokuphila kwami ngingophilileyo ngegama lika Jesu and celebrate hallelujah and celebrate hallelujah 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 and celebrate hallelujah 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 my Lord my God thathuthuma lonke baba nesibongo sifanele uNkulunkulu okhazimulayo ungophezulu kwakho konke izwi lakho uNkulunkulu sesilibukelile limbewe etshalekile kithi lithele ithelo baba wethu saziyo sikunela nkodumo nesibongo senze lokukulu kakhulu nokumangalisayo namhlanje ibandla lakho siletha kuwe
sithi ke uNkulunkulu uyaliphilisa ezingxenyeni zonke zokuphila kwalo. Sikunikela udumo, sinikela baba ukuphila kwethu njengomnikelo ophilileyo nopheleleyo ukuba ke uNkulunkulu kukhazimulisa igama lakho elikhulu. Thatha udumo nesibongo zikufanele ngegama lika Jesu Kristu oyinkosi. Amen and amen. Fisa sithathele lithuba sisam kanjalo sinikele leli viki. Siya kwinkonzo abathandekayo uNkulunkulu alethele asilethele kuyona abapristi bakhe abazile ukuzosikhulula basimuvele ezingeni elilandelayo njengebandla lika Christ bathandekayo. uNkulunkulu uzosipositiona ngabo simuvele kwizinga elilandelayo bese uthi ngegama lika Jesu igama enamandla ngikhuphukele endaweni ephakemeyo kwimibuso yonke yasemhlabeni nasezulwini. Ngiyangena ngegazi lemvana elikhuluma okungcono kunelika Abel. Ngiyamemezela emkhathini phezulu emanzini phansi ehlane eyintabeni ezweni labafileyo nasezweni labaphilayo ukuthi usimakade kuleli viki usihambele thina njengebandla uzile ukuba zosikhulula asikhuphule asingenise ezweni lesethembiso kwizinga elilandelayo. Siyangena ngamandla kamoya, siyamemezela ukukhulula kwethu ezingxenyeni zonke zokuphila kwethu. Siyasibona njengebandla lika Kristu Jesu sikhululwa ngesandla esinamandla. Lenkululeko siyayikhuluma, siyayimemezela ngegama lika Jesu, siyayimukela ngokukholwa. Bheka sesiyangena, bheka sesifikile, bheka sesiyakhululwa. And north, the south, the east, the west kuyenzeka phansi phezulu, kuyenzeka eyintabeni ehlane, kuyenzeka emanzini emkhathini, kuyenzeka ezweni labaphilayo nasezweni labafileyo ngegama lika Jesu, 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 ngegama lika Jesu kuyenzeka. And celebrate. And celebrate. Celebrate in the name of Jesus. Hallelujah.